Sibingelele umbukeli sikwamukele ezindabeni zesiZulu ngehora lokuqala emini kuMsombuluko. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje. Igama lami noXolo Mamtshalo komwali. Ake sibheke nje ke ehamba phambili emini nje. Isula kithi Nkosi yami angaze koneke ephiyene sizophila kanjena until when lo mntwana akusumntwana wezimpi lo khubazekile akusumntwana ohluphayo. Bayisikhombisa abantu abaphangalele ngemva kwesigameko sokudubula esenzeke endaweni eyinjondolo iDalibhunga eOrange Farm enyakatho yeGoli. Kubashwe abakufika abayi-15 ngesikhathi igasela amaphoyisa ezakhiweni eyisenkabeni yedolobha iTheku namhlanje ephelezelwa iziphathimandla zomnyango wezempilo kanye nowezasekhaya. Sithanda ukwexwayisa ababukeli abasheshe bazwele ngalolu daba olulandelayo. Inhlaka ezehlukene seyiqalile ukuphefumula ngemva kwesigameko esinyantisayo esenzeke emjondolo yaseMkokotlong eOrange Farm nalapho kuqothwe khona ngenhlamvu abantu abayisikhombisa bashona. Abazemabandla bathi ke inhlaka zezenkolo kumele ibambe iqhaza ekutheni kunqandeke igameko ezifuze lezi. Intatheli SABC uCalvin wakwadludla ulapha endaweni yesigameko. Sizophinde ke mbukeli sibuyele sizwe kabanzi ngalolu daba. Amaphoyisa ophiko lwe-SAPS, amaphoyisa omkhandlu dolobha iTheku, umnyango wezasekhaya kanye nezinye inhlaka ezithintekayo baqhuba umkhankaso wokukhuculula idolobha iTheku. Namhlanje lo mkhankaso owaziwa nge-Operation Cleanup uqhutshwa eAlbert Park eThekwini okuyindawo egcwele abadla idakamizwa, kanti ukubanjwa kwenkunzi kudla lubi kuleya ndawo njengoba kunanezakhiwo engasahlali bantu. Njengamanje ke sixhumana nentatheli ye-SABC uSimphiwe Makhanya ozosichazela kabanzi ngokwenzekayo. Silapha ke namhlanje endaweni eyaziwa ngokuthi ise-Albert Park ikhona la enkabeni yedolobha nalapho khona ke esingamchazela umbukeli ukuthi amaphoyisa sekwazile ukubopha ke abantu abalapha ke eningizimu Afrika ngokungemthetho abalinganiselwa ke e15. Uzokhumbula ke umbukeli ukuthi ngenyanga edlule kwaba khona ke futhi esingathi umkhankaso ofanayo woqhutshwa amaphoyisa nowaholela ekutheni kuboshwe abasolwa aba120 ababelapha eningizimu Afrika ngokungemthetho. Sikwazile ke ngaphambilini ukukhuluma noNdunankulu wakwaZulu-Natal umnumzane uThami Ntuli simbuza ukuthi ngakube kwenzakalani kulabo basolwa abebeboshiwe kulo mkhankaso sinoma singathi ke kuleya operation ke yenyanga edlule. Uchazile ke uNdunankulu ukuthi abaningi babo sebaphindiselwa emakhaya abo emazweni abavela kuona bese kuthi ke labo ababevele befunwa ngezigameko ezahlukahlukene zobelelesi bona base beyathathwa ke babhizi njengamanje ke bahamba ke esingathi ke amacala alezo intsholo ke ababhekene nazo. Namhlanje ke futhi umkhankaso oqhubekayo uyafana esandleni sami ke sangokwesinxele ngizothi uza kwethu uSibudemba akatshengise nje umbukelo ukuthi kwenzakalani. Iveni yamaphoyisa ke asefikile amaphoyisa asechithisa la njengamanje sikulindele ukuthi labo okuyibona ababoshiwe ngeintsolo ezithize bazothathwa bese ke beyiswa ke edoksini ukuze babhekane namacala abasolwa ngawo bese kuthi labo abahlala ke emgwaqeni ababantu ke abayiphila ngokuhlala emgwaqeni bathathwe bayiswe endaweni ekuthiwa ke ama shelters ezakhelwe ukuthi ke kuhlale bona abantu ke abangenawo amakhaya. Ziyaqhubeka nokuhambela ekhaya kwaMboweni izakhamuzi zaseTsanini eLimpopo kulandela ukuzwakala kwezindaba zokwedlula emhlabeni kowayengungqongqoshe uTito Mboweni. Amalungu omndeni kaMboweni athi balahlekelwe kakhulu ngokuhamba kwakhe emhlabeni, ushone ngemva kokugula isikhathi esifishane. uTito Mboweni ongasekho emhlabeni uyohlala ekhunjulwa njalo ngabomndeni njengomuntu obewukhathalele kakhulu kanye nalokho umndeni ochaze ngokuthi ubelibeke phambili nezwe laseNingizimu Afrika. He was a highly disciplined member of our family. He was very humble, very much focused, and we shall remember him about how he guided us as a family and the entire community.
Omunye wabaholi obesondelene kakhulu noMboweni umbhishobhi uThabo Makgoba uthe kumangaze kakhulu ukuzwa ngezindaba zokwedlula kwakhe emhlabeni. I was shocked and pained to hear of the death of Governor Tito Mboweni, whom we fondly call the Duchy of Makgoba's. Ngasemnyakeni yakhe yokugcina kuhulumeni, uMboweni waqokwa njengongqongqoshe wezemali umengameli wezwe uCyril Ramaphosa phakathi ko2018 kuya ku2021, lapho ethula khona izinhlelo ezahlukene ngokuguqulwa kwemigomo yezomnotho yezwe. Once we have contained the cost, we're in a better position to invest in growth enhancing investments. And it is the growth enhancing investments which over time will also give us sufficient revenue that allows us to also begin to reduce the debt. But there are other debt management strategies. uMboweni obeseneminyaka engama-65 yobudala waba ngoqala omnyama ukuhola isikhungo sebhange lombuso iSouth African Reserve Bank kusukela ngo-1999 kuya ku-2009. I-SACP ithi ngiyekile ubhade namhlanje njengoba i-ANC igubha izinsuku eziyikhulu kwasungulwa uhulumeni wobumbano. Amakhomanusi adalule lokhu esithangamini ebesibanjelwe ekomkhulula iGoli. I-SACP ithi ngeke iguquke embonweni wayo nge-GNU. Amakhomanisi asanda ukuthi ukuba mdibi munye kwe-ANC ne-DA kuzokwenza kube nzima ukuthi ukhongolose ubambelele emgomeni yawo esiza abebala elinsundu. Njengoba i-ANC bungaza izinsuku eziyikhulu kuhulumeni wobumbano namhlanje, i-SACP ithi ngeke ize ilubhade. We will not be going. Albeit it's been laced together with thanking the people who voted for the African National Congress, for which we're in the campaign. It feels sad, but we will not be going as a Communist Party. SACP iphinde yadlulisa amazwi enduduzo ngokushonaka loyo owayengungqongqoshe wezezimali uTito Mboweni emva kokugula isikhashana. All our comrades, Tito and other comrades, must be respected for their unwavering fight for national liberation of our country in the struggle against apartheid and against imperialism and against colonialism. Tito was one of those who lost his youth to go and embark on a struggle to fight against the apartheid regime. And of course, when he became Minister of Labour, he led the progressive introduction of labor laws in our country that workers today still enjoy. Njengoba isimo sashubile phakathi kwe-ANC ne-SACP, lokhu kudala imibuzo ngokuthi ingabe umfelandawonye walamaqembu uzoqhubeka yini nokuba nozinzo. Umholi we-ActionSA uHerman Mashaba uthi uyayiqhenya ngomsebenzi osuwenziwe iqembu lakhe kuze kube manje. uMashaba usho lokhu ngenkathi ekhuluma nabeyindaba ePhalamende. uHerman Mashaba ongumholi we-ActionSA nokuyiqembu eselineminyaka emine lasungulwa uthi leli qembu selilidiba ngeselilihambile ngokomsebenzi njengoba selihola umkhandlu ithwane nje. Mashaba usho lokhu njengoba yena kanye namanye amalungu eqembu ePhalamende bebekhuluma nabeyindaba namhlanje. When some people had already written our death warrant, we've really bounced back. We are now leading the capital city of this country. Put together a team that we are confident is going to turn that city around. The city of Tshwane is very important. It's unfortunate what really happened, but we had to do everything in our power. We have the constitutional right to defend ourselves. Leli qembu aliyisolina kancane namanje ngokungabi ingxenye yohulumeni wobumbano. I want to remind colleagues here that ActionSA is not outside of the GNU because of an accident. We took a very conscious decision not to join the GNU, and we conveyed that decision to the ANC at the time after the 29 May elections to say that we are deeply concerned about what happens when the opposition gets co-opted into government. I-ActionSA yasungulwa nguMashaba ngo-2020 emva kokuthi eshiye i-Democratic Alliance. Silindo kuhle ngidi endabeni SABC.
Kanti-ke mbukeli uma ngabe sibuyele odabeni lwethu olihamba phambili sithanda ukwexwayisa ababukeli abasheshe bazwele ngalolu daba iy'nhlaka ezahlukene seyiqalile ukuphefumula ngemva kwesigameko esinyantisayo esenzeke emjondolo yasemkokotlong e-Orange Farm nalapho kuqothwe khona-ke ngenhlamvu abantu abayisikhombisa bashona ababeza amabandla bathi-ke iy'nhlaka zezenkolo kumele ibambe iqhaza ekutheni kunqandeke igameko ey'fana nalezi. Intatheli ye-SABC uCalvin Dludla usendaweni yesigameko. Angibingelele kuwe noxolo ngibingelele nombukeli weindaba ze-SABC emini bebade sisekhona la okwenzeke khona isigameko kwadutshulwa abantu abayisikhombisa bashona. Lesigameko sesithinte ngisho ke inhlaka ezehlukene efaka ngisho uhulumeni amasonto kanye nabanye njengamanje ke kukhona umfundisi uNtshumayelo obezile la ezobeka izwi ezoduduza umndeni ezothoba amanxeba ke simnikeze ithuba baMtshumayelo asikubingelele sikwamukele eindabeni zosuku sicela nje usichazele ukuthi ke kubaleke ngani ukuthi abeza amabandla abagcine nabo bengenelela ezigamekweni ezinje. Baba sishaqeke kakhulu singabelizwe ngoba la eOrange Farm usuku nosuku ngobunye nobunye ubusuku kunama gunshot kuyadutshulwa iveki neveki singcwaba abantu ababulewe ngesibhamu into eqhubekayo engapheli siyisonto we are very angry ngalesaka senzakale lawo and sifuna ukuthi njengesonto sikhuluma nabantu ukuthi ake niziqoqeni sike siyekeni lemikhuba le yonke engafuneki izinto ezimbi sibuyise ubuntu kubantu bethu sizobhlungu kakhulu njengezinkonzo. We are shattered and we will never shut our mouths. Sizohlala sikhuluma ngaso sonke isikhathi ukuthi enough it's enough and we not at any stage promote these illegal firearms. Siyacela kumbuso wethu nalabo abasiphethe namaphoyisa ukuthi bake bangenelele baba bathathe le ibhamu ezigcwele la ngaphakathi komuzi kodwa nomphakathi siyacela ukuthi masibambisaneni namaphoyisa. Ngengena la ngaphakathi babekuseni kunzima kakhulu umndeni uyakhala uyacabanga ukuthi mhlambe mase nifika nezwi uyaduduzeka bathini ngaphakathi baba kusesenzima khona manje kuyenyukela ungahluza usisi ukuthi babulale umntwana o disabled kunengane sikhuluma kwamanje isesibhedlela kwi-ICU babulela abantu abawu7 bonke ngaphakathi kwalendlu bokukhala nje isibhamu abantwana bayamemeza kunengane zesikole la ezidisturbe lesimo lesi esibhekene naso so kusesenzima sisazobathandazela ngeke sibayeke asizi kuphela khona manje senza we are making a call to all churches to come up to stand up with us to support this family. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu baba. Lokho embukeli wendaba ze-SABC ubaba uNtshumayelo umfundisi ke ozile la wazobeka ke amazwi enduduzo emva kwesigameko ke esishaqisayo sokudutshulwa kwabantu ke abayisikhombisa abadutshulwe kulendlu esemva kwami ke igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngise-Orange Farm. Sibonge kuCalvin wakwaDludla mbukele kwamanje ke nje sathi qhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthini. We're urging parents to really give our children space, to really focus on the examination, no disturbance, just support. Ezemfundo eGauteng uMatume Chilwane uthile sifundazwe sesikulungela ukubamba ivivinyo kaMatukuletsheni neyizoqala kuzo lonke kuyo lenyanga. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mongabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi bayisikhombisa abantu abaphangalele ngemva kwesigameko sokudubula esenzeke endaweni eyimjondolo iDalibhunga eOrange Farm enyakatho yeGoli. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube kanjalo no SABC Plus ngena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola. Isishonile ingane yesithupha uKatleho Olifant obesesibhedlela elisedi ohlale esibhedlela isikhathi esingaphezulu kwesonto. Lokhu kuzwakale ngesikhathi kubanjwe inkonzo yomngcwabo yezingane ezinhlanu okusola ukuthi izadla ama chips ayinobuthi eNaledi eSoweto.
in the hearts. Bekuwumunye wodwa njengoba imndeni kanye nabangani beyothi indlelanhle ezinganeni ezisihlanu enkonzweni yomngcwabo ibibanjele ehholo lomphakathi eNaledi. Izingane ke zichazwe imndeni yazo njebeke zikhaliphile bezijwayele ukudlala ndawonye. It is so sad, bana baba resileng, they've left a gaping hole in the, in the hearts of the families. There's a lot that I'm actually say about Karabo, but all I'm going to say right now, your laughter, your naughtiness, and your quietness. There was this one particular song that Karabo used to love to sing, but who's gonna sing for us now, since he's no more? Undunankulu waseGauteng uPanyaza leSufi usenxusa bezomthetho kuba basebenze ngokuzikhandla baze bathola umsuka lobutho okusola ukuthi yiwo uholele kulenhlekelele ukushona kwezingane. We also hope that those that have been assigned this difficult task of finding the cause of this death will execute their mandates with the necessary speed that we've given them. We've asked all the law enforcement agencies not to be narrow in their investigations, that their investigations must go beyond the boundaries of Naledi. Obhekeleza impilo nezenhlalakahle ihhovisi lemeya uthi bazovakashela umndeni waka-Oliphant ukuyoweseka. It is very sad indeed. It is sad already that we are burying the 5 already, and to hear the tragic loss of another child, meaning now the total number is equal to 6. It's really painful, and as a city, it's very painful for us to lose such young children who we are looking forward for and hoping that they will improve the lives of their families. Imininingwane ke ngomngcwabo wengane yesine uKatlego Oliphant izomenyezela khona maduze nje. Inkampani ehlinzeka ngogesi Eskom namhlanje igubha izinsuku engamakhulu 200 ugesi ungacinywa ngenhloso yokuwonga. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiensura Mogopa ehambisana nezikhulu zeEskom ukhulume nabe indaba namhlanje malungana nalempumelelo kanye nezinhlelo ezizoletha uzinzo lwezamandla esikhathini esizayo. Njengoba umkhakha wezamandla uphezulu kwemizamo yokuguqukela kugesi onganokubezi imvelo, iEskom iyaqhubeka nokubamba iqhaza ekuhlinzekeni izakhamuzi zakuleli ngogesi. The context for our strategy in as far as renewables energy within the clean energy portfolio is really one that acknowledges that Eskom will still have a critical role to play in the electricity supply going forward, and that there's a need to do a step change in terms of embracing other technologies as we get to the towards the end of life of some of the stations. Njengoba kuhlangana izinsuku ezingamakhulu 200 ugesi ungacinywa ngenhloso yokuwonga, ungqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiensura Mogopa ugcizelele ukubaluleka kweqhaza lebhodi enqobeni lenkinga yogesi. Noma kunjalo ke kepha kunemibuzo malungana nekusasa lemikhumbi ephehla ugesi olwandle iCar Power Ship. The Car Power Ship is dead in the water. I think a statement was released sometime last year or so to say that it hasn't met the deadline. So something that is buried is behind us. Kusenjalo iEskom ithi izokwenza konke okusemandleni ukuvikela izakhamuzi ezidla imbuya ngothi njengoba kuhlongozwa intengo yogesi entsha. What the board wants to achieve, also protect the poor, and will also make sure that the lights are on and the South African economy is able to recover. So we'll be able to do that. Umbiko usihlidlamini wezindaba zeSABC. Owengamele ezemfundo eGauteng uMatume Chilwane uthi lesifundazwe sesikulungela ukubhala ivivinyo kamatikuletsheni neyizoqala kuzwelonke kuyo lenyanga. Ubebambe isithangami esikoleni Edenvale Secondary. Akusensuku zatshwala kuqale izivivinyo zikamatikuletsheni wekilasi lika 2024 sekubalwa izinsuku eziyisikhombisa ukuthi abafundi bakamatikuletsheni babhale konke abakufundile kulonyaka. Uchilwane unxusa abazali ukuthi balekelela abafundi ngalesikhathi esinzima futhi bagweme imibhikisho yomphakathi engahle iphazamise ukubhala kwabafundi. We are urging parents to really give our children space, to really focus on the examination. No disturbance, just support.
That includes communities. Let's support. We are urging communities that even if they want to disrupt a strike for water, electricity, whatever they want to strike for, keep away from our schools. Uthi umnyango bengakusho ukuthi bakwenze konke okusemandleni ngesikhathi abafundi belungiselela ukubhala lezi zivivinyo. Confidently, we are expecting an improvement in our results because we know that our learners are ready. They've worked very hard. And based on the assessment throughout the year, we have been able to see that there's a significant improvement in performance. Kusenjalo uphinde wathinta ngasohlangothini lokunikezelwa kwezikhala kubafundi baka grade 1 no grade 8 zangonyaka ozayo. We'll get placement offers. This is a process that it's continuing. So I'm urging patience and I'm assuring them that one thing's for certain, your child will be in school. Kulindeleke ukuba kufungiswe bonke abafundi abazobhala malungana nezinto ezingavumelekile emagumbini okubhalela. Kusenjalo nezokuphepha zihleliwe ukuze ziqaphe amaphepha ngesolokhozi kungabibikho ukuputshuka kwamaphepha ngesikhathi sezivivinyo. Endabeni ze-SABC ngingunokulunga Sibisi. Umhlahlo wesimo sezulu umbukelo uzolandela emva kwekhefu. Ake mbukeli ziphela lapho ebesiniphathele zona namhlanje mini kodwa khululeka mbukeli ngoba ntambama ngehora lesikhombisa kusihlwa siyabuya futhi sobe sagiya ngalo olkamageba nibe nje nosuku oluhle nisale kahle.